Ngiyembezo Sonkondlo ngokwenziwe umculi kaMaskandi laphana ke ecula ngaye noma ke embuza ukuthi akaboni yini ngothando lwakhe noDali. Phoma ngabe esebonile ke akahaye ngani inkondlo. Sawubona kuphina ku platform ekhona lobo njengamanje ubingelela yena Mathula Cebo Stomps umqomo lamehla khaya abanye baqomo mali wazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicatha nje ukulungela upress subscribe button. Nayi ke ivideo kakwazi insele echaza ngento ke eyenziwe umzukulu kuyena ke sanibonani. Le video ibaluleke kakhulu emavideo nangangawenza phambilini and mhlambe ngingathanda ukuthi uyibukise phela. And ngiyathemba futhi ukuthi le video ngizoyenza nize ngiyiqede ngingakhalanga because this is emotional, but angazi ukuthi emotional kanjani because ayikho ubhlungu. Le video about lento enziwe umzukulu kimi. Into le engajwayelekile. Hayi ukuthi lento ayijwayelekile kimi kuphela but ayijwayelekile nje South Africa as a whole. Singadlala nje silokhu sidlala sihype ingoma sigcina sikhohlwa ukujula kwenta akayenzile umzukulu eyenza kakhulukazi ngami. Ngiswela indlela yokumbonga, ngiswela indlela yokuveza ukuthi ngijabule kanjani enhlizweni yami. Eminyakeni yami eminingi kakhulu ngiyi-artist Sonkondlo, I've been overlooked most of the time. Abantu nje bayangiziba and ngiyawazi umsebenzi wami, ngiyawenza umsebenzi wami. Ukuthi kube khona umuntu okhanda ingoma ngami, ngicabanga ukuthi mhlambe kupolice ilonde eziningi nobhlungu omningi mhlambe kunokubhekana nabo most of the time. Ekutheni mina angangithole ngisho nengcosana nje interview emsakazweni kuthiwa ngibiziwe nongabe khona into enkulu engakanani ngiyenzile, kuthiwa kuzokhulunywa nami, ngizohlaliswa phansi ngibuzwe ngami or even ngibizwe kungabona kude. Not to say I don't appreciate indlela abantu abangisupporta ngakhona, abantu indlela benza ngakhona, but mina I'm one of those artists abasebenzile. Mhlambe phela ngisebenzile akukho enough kwabanye abantu, kodwa umzukulu ubone kubalekile ukuthi phekwakho konke abhala ingoma mase iqamba ngami. This is not a feature but ngiyingoma, which means ingoma kamzukulu ibizwa kuthiwa kwazi insele. And mind you ukuthi le ngoma akuyona ingoma ihit. So just imagine uhamba endleleni uzwa ingoma icula ngawe, iphinde icule ngomsebenzi wakho, iphinde ngaphezulu kwakho konke ibonise appreciate from kwelinye artist. Me understanding ukuthi ama artist ane ego engakanani. Lento enzo umzukulu sayigcina yenziwa Brenda Fassie beculela oMadiba. Abantu abaculelwa ingoma, abantu abangasekho emhlabeni, abantu abaculelwa ingoma, abantu esekuthiwa angeke sakwazi ukubonga. Lo nyaka kimi suphelile, so right. Lesi sibuso edlula zonke ibuso sengangayithola ikakhulukazi kulo nyaka. Bafethu angeni understand lento le. Ngeni understand lento. And abantu bazocabanga mhlawumbe ukuthi siyihlelile lento, sayihlalela phansi sayixoxa sinomzukulu. The funny part ukuthi angivamile ukuxoxa nomzukulu. Siyazana, siyahloniphana kakhulu. Kodwa angivamile ukuxoxa nomzukulu. Ukuthetha naye nje, ukuthetha efonini, unayo WhatsApp yami nami nginayo WhatsApp yakhe. Mhlawumbe uphelile unyaka sogamanxela kwesibili manje singachethi. Kodwa la sibonana khona siyajabulelana sixoxe. Siyafonelana ke, sikenzeka sifonelana makhonta ayidinga noma ngidinga angifonela, but bengingazi nami. And ubengabhalana nomnobani. And muthi uyizwa ingoma ayiphoqi ukuthi ungazi ngampela ufake igama lami kule ngoma. Ubengafaka noma igama lakabani. But wafaka igama lami. Afethu ngiyafisa ngibongise kumzukulu. Ngiyafisa le ngoma yakhe niyidlale. Ngiyafisa niyidlale afethu le ngoma. Because I'm thinking ukuthi even ongabe kuthiwa ngisekho emhlabeni, umculo oqala wakwacula ngami, nezingane zami ziyozwa ukuthi khona bafethu
angikho omkhulu mina, angikho omkhulu, I just work hard but angikho omkhulu. But lengoma iza nesinye isisindo sokuzizwa ngimkhulu eSouth Africa, not only emhlabeni kaMaskandi but eSouth Africa, not only lo nyaka, even next year, next of next year. Lengoma ibalekile ukuba iyaframeka, lengoma bengizoyiframe ngibeke obondeni. Angazi ukuthi ubani uma ngingaba creative angiframele leyashandisa, angazi kanjani, ngithatha ngibeke obondeni. Bafethu, angihappy empilweni yami, ngihappy. Angifuni lutho ke manje. Ayikho into enje yakenzeka empilweni yami. Angifuni lutho. That's an appreciation umuntu angathi uyayideserve empilweni yakhe bafethu. I appreciate lento yenza umzukulu. Ngiyabonga mfakazi mfethu, ngiyabonga. Hambani udlala lengoma le. Lengoma ishaya ama million. Futhi lengoma la ngihamba khona zonke ngidlala. Kwazi inse